Ngilona igagu ke kakhulu bazalwane. Ngixole. Lokhulumayo ubheke kwakhe wayezinenqamana. Ngihlala khona la eJozini eMakhonyeni. Ngingakhe lapha la kuthiwa khona kwaMahlinza. Umbheke eMakhathini Road. Cha bazalwane. Angithatha ithuba ngibingelele ubaba benomama nanonke bazalwane. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Abazalwane ngiyabonga ukufika nami la. Ngithi mangizole ithuba ngathi ngeke kwenzeke ukuthi ngingafiki. Ngihlezi ngihalela ku-Richards Bay ngizwa abazalwane indlela abafakaza ngayo bathi kumnandi uba seBay. Ngivela ngathi inhlanhla yami ke namhlanje iBay ifike la eJozini. Wangithokozisa kakhulu bazalwane. Ngenxa yokumpintshela kodwa nje ngifisa kakhulu besike sihlele sizosiye ukufika kwami ekhaya lezwi ngifike ngobaba uDuze osebenza uPhongolo ungakwaJobe ngokuhlala kodwa khona eJozini. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu indlela abazalwane ukufika kwami nje kuKristu. Ngangazi ukuthi khona into uKristu bazalwane. Ngisho nokusonta ukuthi umuntu uyasonta ngangazi ukuthi kwenziwani. Ngangumuntu nje. Ngingazi noma ngisekubini noma njani. Ayibonge inkosi. Kodwa wathi ngelinye ilanga bazalwane uNkulunkulu wangisiza. Engisiza ngento engayazi. Ngiyakhumbula kalelo kwakumgqibelo. Ngathi ngihleli nje ngipaka imoto egarage ngihleli nje emotweni. Bazalwane kwavela kwehla into engayazi. Yake yangibamba lento bazalwane. Ingikhalisa lento ngizwe imnandi ngendlela isimangaliso. Ngaxakeka ukuthi kwenzakalani. Lokho kwenzeka iviki lonke. Lento lokhu kube nento engizwayo ukuthi ngathi ngaye inkonzweni nje. Angazi ngizothi noma yizwi noma yini. Kodwa nje la ke ukuthi nje ngiye enkonzweni kodwa manje ngingazi ukuthi ngizothi ngiye enkonzweni ngiyakuphi. Ngagcina ngiyile ke bazalwane. Nakuba ngeke ngize ngithinte igama lesonto. Ngagcina ngiyile. Bazalwane ngakhonza. Ngisiza ngomunye usizo wami. Wathi haya sabe esikoleni ngoba ngase ngisho lento ngomlomo ukuthi mina yazi ngizwa nje ukuthi angiyinkonzo nje. Ngagcina ngiyile bazalwane. Ziningi izinto engangizenza. Ngubonela kwasengikhoza ukuthi ngangisemahlazweni. Ngangomunye walaba abahambe bazalisa. Bazalwane uNkulunkulu wangisiza. Kwathi ngalesikhathi uNkulunkulu sengisizile. Ngathola isimanga bazalwane singibuka lokho sesengihamba. Ngahlukanisa ngingazi ukuthi lento lena kanti yiyo lento efunwa uNkulunkulu. Ngahlukanisa ivangeli. Lento ngangiyenza ngakamamukela uJesu. Ngavele ngayizwa nje ngiyinyanya nje. Wangisiza kakhulu bazalwane uNkulunkulu. Kuze kufike manje kuningi ke bazalwane engidlule kukho. La kade ngikhonza khona nalapha sengikhonza khona ziningi igameko enginazo. Bazalwane engihlangabezana nazo ekukhulwini. Ukwathi ngelilanga nje bazalwane umuntu ophila nangamaphupho bazalwane ngithi mangiwabuka ngibona izinto ziyenzeka. Kwezekile ngelinye ilanga ngilakathi ngikhona eqaleni ngikhonza khona. Ngithuswa iemblem ngokuthi emblem yasentabeni indlu kaJehova yabonelela. Ngayibona ngelinye ilanga nginyuka intaba. Ngithe manginyuka ngicela umgwaqo lo uzimbaxa kanje phezulu. Kodwa nje iyafana nale yaseKhalezi nakube nginganazi imbaxa ke zemgwaqo uhamba ngokunyuka kwayo. Kodwa nje ngithe ngathi mangiyibuka ngezwe ngishaya uvalo. Ngathi mina kwenzakalani? Akuyiyo yini lento engangiyibona ephusheni. Ngithe manginyuka nganyuka ngathi manginyuka kokuqala kwamemezizwe. Lathi le ndlela akuyona utukile. Ngajinga phinda nganyuka futhi. Ngithe manginyuka laphinda labuya futhi lelizwi
ngathi mangihluka kule ndlela ihlukela ngakwa left le ndlela ngathi manginyuka lathi udukile ngabuyela futhi kule ndlela phinda nganyuka futhi ngithe manginyuka ngayoshona phezulu entabeni ngathi mangiphezulu lathi ke yiyo ke le ndlela manje bazalwane kuningi ubufazi bami kodwa into eyangithusa ngithusa ile emblem yase entabeni enje kaJehova uyabonelele ukuthi ingabe yilo le lapho phela mengalibona kwangithusa kakhulu bazalwane ziningi izimo ngidlula kuzo bazalwane enkonzweni esikhonza kuzo ukuthi uma ukhuluma into usenkhathi ungamukeli ngidlulile bazalwane ziningi igama endlo ekuguleni ngidlulile ekuguleni engakunaka ukuthi ugulo ngomuntu oqiniselayo nasenkingeni zasemasontweni futhi ngidlulile kuso uma ngathinta nje kwasemasontweni kuke kwafika isikhathi ukuthi kufanele ugcoje ngomfundisi uNkulunkulu bazalwane wavele wangqabela ngengisalula kakhulu ngiphinde ngidlule ngiye ngapha ngasekuguleni ekuguleni bazalwane bengishushwa leli idolo lawa left kakhulu leli zwakala kancane ngithe mase ngikhona la ekhaya lezwi uNkulunkulu wangisiza ngendlela eyisimangaliso kwavele nje kwaphela lathi du idolo omabili ngithi mangiqoshama ngizwe ubuhlungu obesimangaliso kakhulukazi kunali lewa left kodwa manje angisezwa lutho okunye bazalwane ufike kwangimangaza amaphupho kade ngiwaphupha ngendlela kade engcole ngayo ngithe mangifika la ekhaya lezwi bazalwane angisaphuphi ngale yandlela le kade ngiphupha ngayo bengiyangiphuphe ebusuku kube khona into engilala nayo ngingayithandi lento bazalwane kodwa ngithe mangifika ekhaya lezwi bazalwane vele yaphela yonke leyo kuphelile nje nyanya ngambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane yangimangalisa lento eyenzeke kimi kuningi bazalwane angifuni ukuthi ngimoshe isikhathi ngiyabonga kakhulu ukubona ubaba uNsibane bengihlezi ngihalela bazalwane ngihalela nje ukumxhawula ikameli kaJesu ngiyabonga bazalwane uJesu Kristu inkosi